Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise bandla kubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje. Akekho uNkulunkulu onjengaye, akekho uNkulunkulu ofana naye. uNkulunkulu ezindaweni zonke. Ukhona ezindaweni zonke. Ayikho into esithekile kuyena engekho bala. Siyambonga ke kakhulu. Abanye besenkingeni yokungamazi, bengamqondi, bengamkhonzi uNkulunkulu ophilayo. Mina ngisho uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Angikhulumi ngoNkulunkulu kaNsibande, ngoba uNsibande akanayo uNkulunkulu. Angikhulumi ngoNkulunkulu kaPetro, uNkulunkulu kaPawule. Wayibiza ngamadoda amathathu, wathi igama lakhe kuze kube phakade. So ungadideki ukuthi uNkulunkulu kaPawule, uNkulunkulu kaPetro. No. Asazi ususho bani thina. uNkulunkulu kaNsibande. No. Asikwazi thina ukukhuluma ngobani. Thina esimaziyo esimkhonzayo, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Kubhalwe lokho ezwini. Ugcobo lwala ekhaya asinalo thina olwala ekhaya ugcobo. Sinolwasezulwini. Uzwa abantu bebonga bethi sibonga uDobo likaBaba la ekhaya. Sibonga uDobo la ekhaya. Ayi. Nobonga uDobo lomuntu indoda kanti ithwele. Thina sibonga uDobo lwasezulwini. Ngoba uJesu labufunda izenzo chapter 4 lithi ogcotshiweyo kaNkulunkulu, uNkulunkulu wamgcoba. uJesu wayehamba ephulukisa. Nanto-ke uDobo esikhuluma ngalo. Ungadideki ngisho ufakaza ukuthi uDobo lwasentabeni ayasinale entabeni uDobo thina. uDobo lwasekhalezwe, uNkulunkulu wasekhalezwe asinaye wasekhalezwe. Asinayo futhi uNkulunkulu wasentabeni. SinoNkulunkulu kaAbrahama, kaIsaka, kaJakobe. uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Ulidalile izulu walendlala njengendwangu, umhlaba ophanyekezeni. That is the God we serve. Owayekhonzwa oDaniel besemaphandweni wengonyama. Okhonza abangani bakaDaniel besemthandweni somlilo. Kwabonakala indodana kaNkulunkulu ihamba nabo. Yiloyo ke semkhonzayo. Kodwa akabizwa ngokuthi uNkulunkulu kaDaniel. Ungadideki. Asisebenzise izwi lithi uNkulunkulu kaAbrahama. Kunjalo. Waqala wambiza ngomuntu, kanti awazi ukuthi lo muntu enhlizweni yakhe ukhonza bani. Uzoba senkingeni. Uzoba senkingeni. Yena wazibiza ngamadoda amathathu kwaphela nje. Akashongo ukuthi kobuye kube khona amanye amadoda ayobizwa ngawo. Never. Unganje mawuthandaza ukuthi ngithandaza uNkulunkulu kaNsibande uyophendula idimoni. Hayi ngoba uNkulunkulu wami kuyidimoni. Anilothatha ichance. Kanti mawuthi uNkulunkulu kaAbraham, idimoni ngeke lithathe chance. Sathane akazuthatha chance ngoba there is only one God of Abraham, Isaac and Jacob. Only one. So ke sijwayele yabo mawusebenzisa iBhayibheli, ukhuluma izwi bese izinto ziyenzeka. Hayi udala ezakhe izinto. No. Asidale izethu izinto. Yabona nje mawuzothandaza ukuthi uthandaza kokaPawule. Usenkingeni ngoba wazi ngomzuzu wokugcina uPawule akamphikanga yena uJesu. Mhlawumbe uPawule sesihogweni nje. Wena ukuthi uNkulunkulu kaPawule. Hayibo. OkaAbraham, okaIsaac nokaJacob kuphela nje. Asijwayele leyo. So mawuhambile uvakashile, uzwa abantu befakaze bethi sibonga uDobo lwala ekhaya. Wobona ukuthi ulahlekile-ke manje. Hayi awusekho kwelikaJesu ibandla. Usulahlekile. Befundisi bami, asinayo wethu uNkulunkulu obizwa ngathi. Asinaye nje obizwa ngamagama ethu. Cha, asinaye. Kodwa sinoNkulunkulu wamadoda amathathu. Njengoba kuthiwa eGalatia 3:7, abakholwayo yibona abangamadodana kaAbraham. Ngoba uAbraham unguyise wabakholwayo. Hayi akaze kuthiwe abakholwayo
bazalo uNsibande, hayi kahleni bafowethu, no, asingaliphenduli iBhayibheli, asingaliphenduli, asilithathe exactly njengoba linjalo, songena sigijima ekhaya ezulwini. Hayike ake ngithandaze, bekuyisingeniso nje, ngihlala nginey'ngeniso zami nje, bekuyisingeniso nje leso, uyiqaphele izinto ezinjalo, ngoba idimoni nosathane bothatha ithuba, uphaphama esihogweni, uthi uyalwa, kuthiwe ngani wena wathi ukhonza uNkulunkulu wasibanibani. Usibanibani ngani kade ekhonza, ambheke bese bemkhomba esihogweni, bahlezi naye, bese uthini-ke? Ngiyabuza mina, yonke le minyaka uphila impilo engcwele uyiphilela isihogo, ngoba ukhonza uNkulunkulu womuntu, ngamkhonza uNkulunkulu womuntu. Khonzwa amadoda amathathu, only 3 men. Hayi siyambonga uNkulunkulu kodwa, owambula izinto, sikhuluma izinto. Qaphela-ke ukuthi la ukhona kukhonzwa okabani uNkulunkulu. Khonzwa kwale ndoda yasungula ibandla. Abe ithunywe ubantu lisungule, wena-ke usuyayikhonza. Asigoqe esithandazeni bafowethu, sizwe izwi lenkosi losuku lwanamhlanje. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngikholwa nawe uyambonga ukuthi usigcinile wasipha usuku lwanamhlanje. Baba uNsibando bekubingelela ngalawo mazwi. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, sisiphambuka ubuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona, sibonga usuku, kuze kube manje sibonga ukuhambisana kanye nawe. Sibonga ukuthi ukhona phakathi kwethu. Kwangathi loyo ongekho kuye angakufuni usenokufunyanwa, kubiza useseduze. Ashiya indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi. Eze kuwe Nkosi, ngoba uyokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Namanje bakanye nathi ngomoya wakho ingcwele uzambula ukhulume. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kwavele wathi angicule ngithi uyinkosi ephakemeyo, mbongeni uJesu. Hayi asibambeni lapho, angilona phela igagu, kodwa ngiyakuthanda ukucula. Sizovula izwi lenkosi, sikhuluma ngentshumayelo kaJesu yasentabeni, Matthew chapter 5 verse 10. Matthew chapter 5 verse 10, ivesi elingumgogodla lithi, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Madoda, basakhela umbuso wezulu abazingelayo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngoba umbuso wezulu ngo. Yabona nje akunanazo. Mawuzingelwa, the kingdom of God is yours. The kingdom of heaven is yours. Hayi asinanazi. Mawuzingelwa nje ngenxa yokulunga, sivele bakupha. Phi umbuso wezulu ngowakho. Phi kuya ngokuthi ubanike. Abasekhaya, isemsebenzini, la uzingelwa khona. Uzingelwa kuphi ngenxa yokulunga? Hayi ngoba wonile. Ake silapha kuPetro, uqala chapter 3. Ngizosuka ku14 ngize ngoqala u17, ufanele siqhubeke ngaye. Ukhumbula ukuthi ngiphethe ngitheni? Ngosuzingelwa ngoba wonile, zingelwa ngenxa yokulunga. U17 uzoyikhulumela. Uthi u14, kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga, nibusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Verse 15, kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elikini. Verse 16, kodwa kube ngobumnene nangokwesaba, nibe nonembezo omuhle, ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka uhamba kwenu okuhle kuKristu. Bajabhiswe laba abathuka. Khona abantu abathukayo, inhlamba nje sihlalisa olimini. Mhlambe nawe ungakamkhumula umuntu omdala ehlalisa olimini. Khumula umuntu omdala. Besisho njalo emandeni. Ukugcinwa inkosi sisazoqhubeka sisho njalo.
ngoba kufanele abantu bakhumule isikhathela abazalwane abangakhumuli. Bathiwa omunye umfundisi edelelwa abafana wathi hey bafana bami ngale kakhololo khona indoda. Yabona-ke oyengakhumulile wathi khona indoda ngale kwakhololo kanti izwi lenkosi lithi ingayiphindiseli nabathando ngoba ukhona umphindiseli inkosi yethu. Mawusukhumulile ukhumula yonke into, ukhumula ukulwa, ukhumula ulaka, ukhumula ubuqhwaga engathi ubuyigwala kanti awulona igwala usunomphindiseli. Ayike sesiyangena ku-17 engithe siyakuyena. Ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. Uxolo. Kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. Khona abantu abahluphekayo, bahlupheke ngoba benza okubi. Bahlupheka ngoba kwenziwa okubi. Kodwa lithi lelizwi kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando. Wena namanje usangakwenza okuhle kanti akusiyona intando kaNkulunkulu. Asenze izinto ezinhle kuphela. Sibuza intando yakhe. Nkosi ngingakwenza lokhu. Nkosi nangu sibanibani ehambaze. Ngingamthengela yini okokugqoka? Angithi kuhle ukuthengela umuntu ehambaze engenakho okokugqoka. Kodwa buza intando kaNkulunkulu. Ngoba uzothengela umuntu okokugqoka kanti ushaye uNkulunkulu. Unecala lakhe noNkulunkulu. So buza intando kaNkulunkulu kukho konke. Uzothatha ingane kamakhelwane uyifake esikoleni. Kanti usizi lwayo nosizi lomndeni luyintando kaNkulunkulu. Hayi ake soyibheka le ndaba ngoba ikhona. Yazi ukuthi ikhona. U22 mangabe ngaphazama. Kufanele kube ubani? uDeuteronomy ngiyacabanga. Ake siye lapha kuDeuteronomy. Idon't sizoyithola. Angisakhumbuli kahle. Kodwa ngicela sizoyithola. Sizoyithola. Angisayikhumbuli kahle. Sengilitholile. Exodus 22 verse 22. Sikhuluma ngokuthi khona abahlupheka ngoba uNkulunkulu ebahlupha bese kubakhona abahlupheka ngoba bedinga sibasize. Kukho konke buza intando kaNkulunkulu. Verse 22. Ani ukuhlupha mfelokazi nentandane. uNkulunkulu akafuni ngalolu hlobo lwabantu. Ngayihlupha intandane, ngamhlupha umfelokazi. Verse 23. Uma ubahlupha nakanjani, bakhale kimi nakancane, ngiyokuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Verse 24. Ulaka lwami luyakuvutha, ngikubulale ngenkemba. Ubulala abani? Umhluphi ngenkemba. Abesenanko kumphumela. Omkenu babe ngabafelokazi, abantwana benu babe izintandane. Now asibukeke lento. Ubaba wala ekhaya ngiyalinganisa. Uhambe wayocela uSawoti noma wathi uzothengelelwa umfelokazi uSawoti kanti ufuna ukumngena adle imali zakhe amhluphe. Isijeziso sakhe uzobulawa yena. Bese inkosikazi yakhe nezingane zakhe zihlupheka ngoba yena ehlupha umfelokazi. Bese lezi ingane zakhe nazo zibe izintandane nonkosikazi wakhe abe umfelokazi. Yikho ke ngithi khona abahluphekayo ngoba uNkulunkulu eshayile. Hayi ngoba behlupheka bese uyaqhamuka wena uyabasiza. Bese kushaywa nawe nosizo lwakho ngoba usiza abantu abarong. Asenze intando kaNkulunkulu. Buza uNkulunkulu. Ngakhumbula umfundisi uDuma. Uthi njalo mayikhulekela umuntu wayeqala abuza athi Nkosi ngimkhulekeleni lo muntu. Uzomphilisa yini noma ukulesi simo ngoba uthola isijeziso. Ngoba ngifuna ukuphambana nawe uNkulunkulu. Khulekela umuntu kanti wena uxabene naye ngikuncenga ukuthi umphilise ngoba uzoshaya nami. Yakenzeka kimi leyo nto. Ngihlale ngixoxe.
khona omunye umama wasishiya emhlabeni. Ngangikhona-ke ngelanga ahamba ngalo sihlezi nje sinabefundisi. Kwathiwa-ke ihora lokukhuleka akukhulekweni. Saguqa sonke sakhula. Wayehambe ngabo 5:05. Saguqa sonke sakhuleka. Sithe sakhuleka yavuka lento kuBaba uNsibande. Ngathi yazi mina ngaya manje kulomuntu ngimbeka izandla avuke. Ngathi ngiqeda ukusho njalo ngomcabango angisukuma. Khani mangithi ngiyasukuma ngibheke esidunjini lathi izwi wow ngayilapho. Ngalinga umkhulekele. Ngoba vele mawusumkhulekela ufuna ngilenze izwi lakho ngimphilise. Angithi yakhumbula ukuthi sekuhluphe kanjani. Imina engimthathile ngomkhulekeli ngagoba ngahlala phansi ngabamba umthetho. Yayibona lento ohamba ukhulekela. Uyokhulekela abantu abaronke. uNkulunkulu abajezisayo bese ujeziswa kanye nabo ngoba wena usumkhulekele. Asibuze intando yakhe. Mhlambe lo mfelokazi omsizayo ingoba indoda yakhe yahlupha omunye umfelokazi. Uyashaywa ngokubulawa. Ayihambile ayiboni. Wena ususiza umfelokazi wayo kanti kunesiqalekiso esikhona. Ususiza izingane zakhe uyasifundisa kanti kunesiqalekiso. Angivimbi ukuthi sisize abantu. Ngithi mina buza intando yakhe. Buza intando. Yiyo lento engizishoyo-ke bese abantu bangathi bayasaba ukubuza uNkulunkulu. Ngani? Ngoba bathi akaphenduli. Yindaba angaphenduli. Awuvumile izono zakho. So uyayisaba i-challenge bakuthiwa hamba othandaza ubuza uNkulunkulu. Lo challenge uyayisaba. Kanti ungayisabi. Susa udonga lwezono khona uzoya ngesibindi kuNkulunkulu uyobuza akuphendule. Ayisiyaxoxa thina naye. Uyasiphendula masithandaza. Masibuza uyaphendula. Ngani ngoba udonga ngalidiliza. Udonga lezono ngavuma izono nami kumuntu. Wangikhulekela ngathethelelwa. Hayi bafowethu ayikho futhi enye indlela. Usho njalo kuJob 42 eqala lapha uverse 6-7 etshela abangani bakaJobe athi yanini kuJobe nina bo ngizovuma ubuso bakhe nina maniza kimngqo ngizonishaya phela mina nginithi ukuthelela yanini kuJobe ngivuma ubuso bakhe bese ngithethelela isono senu. Injalo nje lento. Uye kuJoshua chapter 7 uverse 19 no20 ethi uJoshua kuAkhan nika uNkulunkulu udumo uvume kuye utshele mina. Imfihlo ke le abantu abaningi abangayiboni. Ngisathi uvuma isono sakho usivuma kuNkulunkulu kodwa utshela umuntu. Usivuma kuNkulunkulu kodwa utshela umuntu. Qaphela kungayi kunoma kubani ongawugcotshela lo msebenzi. Yakulo uNkulunkulu amkhombile ngomunwe wakhe wathi uvuma isizono. Ngoba uzohamba uye kulabo abazokhuleka umkhuleko ungafiki uthola izono zakho isahlezi nje kuwe. Hayi zihlezi futhi azindawo. Usubona ngokuthi hawu lesono ngingazivuma sangihlupha. Hawu lesono ngingazivuma ngahlushwa amaphupho amabi. Uzivume kumuntu wrong. Khulekela umuntu wrong naye odinga ukukhulekelwa. Yababuka nje bebaleka bephuma ekhaya lezwe bethi uline mude kakhulu. Mina ngisaya kumama ubani. Mina ngisaya kubaba ubani. Ubuyaphi kanti kuBaba uNsibande in the first place? Ubuyaphi kanti uyazi ukuthi unabo abantu. Hambani nekubantu benu. Mhlawumbe noline uzoke wehle uthi ukwehla. Baningi laba abantu. More than 8,500 ababamba ulayini. Baningi laba abantu. Hambani bafowethu. Kusale laba abakhethiwe nabentando kaNkulunkulu abaziyo ukuthi izono zivunywa kanjani kubani ozokhuleka kanjani bese uyasuka umthwalo. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asinikeze lona. So ke besikhuluma ngokuthi ke ani ukuhlupha umfelokazi nentandane. Uma ubahluphana kanjani bakhaleka imina kancane ngiyokuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Laka lwami luyakuvutha ngikubulale ngenkemba
omkenu babe ngabafelokazi, abantwana benu babe izintandane. Yikhona abantu abayizintandane, Nkosi yami, ngoba ubaba waganga ngomfelokazi wabantu, ngoba ubaba wadla ukudla kwey'ntandane, wathi wangena la ekhaya ethi uzokondla kanti uzochitha uzothatha nesentshanyana elikhona. Hluphekisa ingane zakhe manje. Bafowethu, uNkulunkulu akasisize ngoba sizozonda ubaba lo, kanti naye isijeziso musubamba, dedela ulaka, dedela uNkulunkulu ayiphindiselele wena funa uNkulunkulu. Lithi-ke uvesi 17, ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. So awuzuvele wenza okuhle, buza intando kaNkulunkulu. Isihloko sanamhlanje sigxile lapho. Buza intando kaNkulunkulu. Ungaveli wenze nje ngoba uthi kuhle. Ayike, siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Uma ngibuka isikhathi sekufanele ngivalelise, asiguqe sikhuleke. Ubaba uNsibande uthi hayi asiye enkosini yethu sibonge inkonzo. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami ubabusise bonke abalalelile kakhulu, balenze izwi, bangabi ngabaluzwayo kuphela, ngoba sisazoma phambi kwakho sehlulele ngezinkonzo esizizwile ekhaya lezwi nangezinkonzo esizizwile emabandleni ethu. Ingakho ushilo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasehlulela kodwa yizwi olukhulume kithi lona ozosahlulela ngalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, thina ngeke sizilandulele ekhaya lezwi. Siyabonga, nginikela lenkonzo kuwe Nkosi, uphinde usiphathele yona, usinikeze yona uma usasigcinile ngokuvuma kwakho kusasa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu mangcwele, siyamdumisa kakhulu sesafika la. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.